Izakhamuzi zisashaqekile. Ezinye seyiqalile ukufaka izicelo ezinkampanini zomshwalense ngemva komonakalo owenzekile ngentathakusa yangesonto. Ndisathukile nangoku anikwazi ukulala, anilalanga that day go Sunday ekseni. Anilalanga nayizola anikwazi ulala. So into bendiyenza nje ukuthi ndifonele abantu and check people. Lomkhandlu uthi lokuzamazama bekunesisindo esiphezulu kanti kuzwakale kakhulu eMpumalanga Randi. Imbangela yakho ayikaziwa. Further scientific work is being undertaken to assess in terms of what was the specific cause of this earthquake that happened. And each one of them are pretty unique in its character and its origins and what caused it to happen. Umenkisi uthi ngeke bekwazi ukuqinisekisa ukuthi into efanayo ngeke yenzeke futhi esikhathini esizayo. Abezimo zokuphepha ekuruleni abazange babike izigameko zokushona kwabantu noma ukulimala kwabantu.